Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi uMtimantu mabuya ubambolunya uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger, Cream de la Cream. Futhi kwenza shot uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bible King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini, Shendele Bobo, Shi Popo, Shi. As you all know, Eastern Cape is calling my name. I'm thinking, welcome. I'm thinking, Chris. I'm thinking, South Africa. For the first time, let me break the record. Fill up! Fill up! Englebo 50-50 lounge! When King Ginger touchdown! I'm dropping the mic, bruh. Let's give them 10! Let's give them 10! Let's go, Ginger! Englebo! Fill up! King Ginger! 50-50 lounge! Englebo! Fill up, Eastern Cape! Fill up! Fill up! Fill up! Fill up! Ah! Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Into nase Kings, bathi uMtimantu mabuya ubambolunya uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Wonke umuntu olapha ekhaya ngicela hathi 50-50. Eastern Cape ngicela nithi enqobo 50-50. Mangisengqobo ngicela nithi wose 50-50. Philippine iyinqobo 50-50. Ngoba 50. Sibahlukanise laba. Sibahlukanise. Umbane lo kanjani nje sibahlukanise. Hayi. Sanibona bhuti wami ninjani? Sho Ukraine babam. Ngiphuthu maphi? Awu sister, yini ucathi ngizomtshontsha yini my brother? Yeah, it's Oh, these days namadoda sengathaya afuna. oh kidnap wani. Yeah. Skip Khamba njani bhuti wami? No but mangiyakwazi uthami. Hayi ngathi awuthangqala uyibona bese. Asazami mina nawe, athi ngiyakwazi bra wami. Very nice man. Yes. Oh angazi mina. Hayi. Shuthe nina nayo internet samakini anibuka YouTube anazi mina ukuthi nguKing Ginger ngishintshanisa amafoni. My sister uba wena my sister kama Usend. usend. Sister wena. Wena my brother ngikufanisa wena mfethu ubani kama Uthulana Themba. Thulani. Sure. Thulani ngingale bese yazi ngomkhumbula uThulani. So neThulani mfethu. Ungathini ethandayo wena mfethu umuntu wakho? Eport, futhi eshaya. Yalishaya ibhodo le? Eshaya eport. Oh, hayi mfethu, wena ifanela nami, uyithandela mfethu vele, into ezimnandi wena menthi. Thulani. Nesikhathi ngane nithandana. Okay ke, wena sister ungathini uyithandayo ngoThulani? Ngiphatha kahle. Uphatha kahle. Ngithanda, uyangiphekela sometimes. Ungenza ngifeel ukuthi So na my sister wena so mangakubuza ngithi ine scale of 100 uThulani umthemba kangakanani? Ungathi umthemba kangakanani? 80%. 80%. Baby? Yeah, Phela kumele ngishiye space ama disappointments. umuntu. So okay.
umuntu ungabanaki mfethu amajita engisipana nawo kwi-Korea business le ngibe u-driver yabona siya Korea ya amajita ami so maningi nje amahutha asazongishayela nje ngibhizi my brother wena in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani umamazi 99%. ha Uyayedwa. u1 uyaphi ke Uyayedwa. u1 uyaphi uphi Hayi nami ngishiye leso sikhala lesi sa 1% leyo. yena kushiya u20 wena 20 mina ngisho 1% lo. Cause abazi abantu besifazane ukuthi babuye babe njani. oh juthi na my brother alright hayi ngiyakuzwa mfethu hayi Yeah. hayi no sure cha no inhle lento yini mfethu and ngibona ngathi nathana umuphi yakhe mfethu umbaqaze nje umtshela ukuthi ingane ibe ngale wena my brother iba ngalena yabona you will never know maybe it's the last akunakho-ke nakho kuya hayi bafo wena ngoncishana wena nge-reverse yomzansi Ngiyedwa. Bona wena wethu Sure. so kunento esiyenzayo la kuthiwa i-couple switching phones wena bhuti wami ila kushintshana khona ngamafoni wena unika umuntu wakho ifoni yakho for 60 seconds Oh, yeah. ukuthi ayi-check ukuthi wena uflexa nabo bani ku-WhatsApp, Facebook, Instagram same applies to you wena sisi wami angithi wena mfethu awunankinga ngoba vele ayikho into oyifihlayo umthemba 99%. Sure. Wena sister nawe awunankinga yindaba No, No. I'm not sure but so shayishisa lento the fast quick. into fast quick Yeah. wenza ngala wena my brother let's phone futhi sibonise ukuthi nje the fast quick phone showcase the fast phone mfethu Baby phone number uyiphethe izolo. letha Yeah, so Facebook I paid it. So No, but yeah, I know, baby phone for part everything. mara uzobona ama-chat engiyami ngiwakhuluma nabangani bami like into zabantombazane, into zabo mamami. It's not like it. All time. I'm very like into hip. ayikho into ekuthiki la ayikho Alright. nawe ayikho ngithi into ekuthiki so Eish, oh, baby angithi phone number uyiphethe izolo like manje sisi wami yazi into engiqalayo ukuthi why manje u-explain ithini wena uthe my brother uyamthemba kodwa umthemba u-80 wathi u20 we-disappointment wena-ke hawuthe yami ngoba vele nawe phela mfethu uharnabele mfethu kuleli yellow phone waligaya 99 mfethu yabo leyo nto leyo amanzipho-ke la wenzakalayo wena sisi wami ngiyakubona mina and ngikubona ngale 4 eyes yakho wena my brother ngizokusiza mina ngikhiphe kuleli kibhithe ngoba mina mfethu yimi mfethu iking ya More ticket later. no bra wami ngilinde yabo ngicela ukuthi ikhona la jaha leyo. Lizi- Lo futhi ukuthi ufuna isiqabani samanje. Baby. ey sister awumancane amadoda ayakhuluma awuthi yami reverse psychology mtshanami bheka la dedela inkosi ikhiqizela ama-results ngiyamsola mina my sister ngibona indlela okuqaqazela ngayo Ungisolo uyakungibone uyangazi. cha ngishongo Yeah, phela ngeke ungisolo ungangazi. It's not like uyangazi. oh ya skis ne siqaleni soqala ngefoni yakho seniyabambana la yini niyayilungisa yini lento manje Bye bye. seniyayilungisa yini le mjita lo ayikaba le phone le Mama, mama phela le. yaba le yakho futhi Sure. ya ivule pasa plus umshini vele nawo ku-WhatsApp mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho ungitshele makuvela igama lamanye amantombazane la ungitshele ngoba yiwo la uzobabhobhoza or eqotshoza umuntu wakho bemphuthuza imali yakho yabo lona yeah alright angithi alright guys my name is King Ginger Cream de la Cream you on WhatsApp you about to tap the trend type lapho uthi I love you what's la baba wami udlala nomuntu lokhipha mina ngithi avu yamthemba siphethe That's my person, not one. ngibonga mfethu sorry mfethu wena uclean angithi sure sorry ne sister khambani lapho kuvela ba Vele mina ngiwe. phuma lapho sayipha uthanda ukuthini kwena uthanda ukuthi uyakukhumbula or uthanda ukuthi I miss you Uthanda ukuthi ngiyakhumbula mamazi. mamazi ngicela ungithayipele lapho uthi ngiyakukhumbula mamazi because into othanda ukisho ungathola ukuthi uyayisho kwabanye abantu
Kanjani nale? Khuluma nami Mzama, awuyikhulumele mfethu. No, hayi mama zilolodwa. Ilolodwa. Ilolodwa kwamanje. Ha? Melaba. Avela mina ngewa. Sister, awuthaphe lapho uthi money, sithi ukushake up izinto. Uyipha ba imali dog? Hayi izala kimi yo. Yonke. Yo. Manje awumqobelele omunye umuntu oseceleni. Hayi. Izala kimi. Ya umuntu wami ngiyamthemba. Ngiyayithanda indlela yawenza ngayo. Ngiyayithanda. Umfaka bani isibongo lo? Wakwalukhozi. Lukosi. Wajozi. Njayami. Uzozo. Sister, makuvela wena washo. Mangaveli lutho owasho, sizoshovela phambili. Nakuvela mina nomamakhe. Ngicela ngiphumeleke lapho. Ngicela ungithaphele uthi sex. Unokuyicela lento ekuthiwa ucansi kuwe mhlawumbe umqophozo phecelezi. Cha unokuyicela misisi. Okay, good shot. Baba ungabaleki. Ngokuthi uyazazi ukuthi wena umtinye. Hano. Umtyatyambo into oyithandayo. Ayi, sisiyaseka kabi. So there's Kuvela mina ngewani. vela wena oyi-one. Manje wahleka ngathi kuse-honeymoon manje. Wena, hayi cha dog. Kuthanda vele ngewani. Hayi cha dog, umntwana ofika-ke lo. Ingane uma izochachamba kanje vese cha shuthe ungasho uthi my brother inkonzi. Yeah. Yeah. Uthanda mina ngewani. Yeah, uyinkonzi. Inkonzi nje yamntwana uyadabula. Yeah. Awona me. Ela ngekesho. Kesho baba. Yeah, sister. Uvale vele lapho sister sengibuyile. Type uthi Awe kumele ukuthatha izinto eziningi kangaka. uyawudlala Facebook? Sure. Yeah, seku. Uyothi ngiyakuthanda mamazi nalapho. Sibona. Lapho no Facebook ngibale Yebo. Bona ukuthi uzovelana. Awuthamba. Uyawudlala Instagram. Hayi. Mangaveli lutho ungitshele sister somnika ifoni yakho. Hayi saphanga. Sister usumthalela le ndlela ukuthi uyayigive up le phone imningi ifoni yakhe. Uzizwe unjani ukudoda yakhe ihlelekile? Boss. ngizosongijabulile. Ivule. Sheshisele. Eish. Dok, ngithi kuzovela wena. Uyetha, ya. Izimnandi kanjani? Ilula. Ilula. Okay, now what's up, first? Awume sister, awume. Awudlulise nangomalume. What's the money? Ngena WhatsApp. Yeah, now. But baby kumele Ima, wo. Yeah? Ima, wo. Yabo mase. Relax, focus on the prize. Relax, athemba mina wena. La. Mangithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama labantu abafana la ungitshela yazi. Sure. Buya, wozami. All right guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to type that Shwandis, type lapho uthi I love you. Ngiyakarata uma kanti ithini sister, okay, you can explain. Yeah. You can explain. ngithi nomalume wami nobhuti bami nginokubatshela ukuthi ngiyabathanda. Yeah. Bema ngahlangana nento ezinjalo like Yeah. ungamangali like Ne. yeah. Ima usimnika ithuba mfethu. Ikhona into ofuna ukuyixolisela? Nayi cha yikho. Angikho. Singaqhuba. Polisi. Ngiyengukhohle umyalezo ubalulekile. Wona ngathi nabo I love you. Yeah. Count. Ukhuleke udedele amagama, sikhipha amafayili manje. Sikhipha yonke into efihlekile. Sidonsa kungaphansi siyakumbulula manje ngo I love you. The power of I love you. Wona sense. Dango Msenzwane. Usinzo ngulo ebengifunda naye esikoleni. Uyamgqobhozisa naye. Cha. Okay. Like ungey lo muntu like ungani wami. Oh, yibuthi ukudlala ngosenzo, because usenzo mengayinzwa leyo nto ukuthi uthi wena wena naye. Mike umele ngenze kanjani? Qhubeka mfethu, qhubeka ke. Nosiphala. Kunosipha 2 nenzani I love you uzuthi I love you kusipha. Cha mina bengitshela usisi. Uba nosiphala. Ima ke ungamsondeli bhuti wami because manje woza ngapha lokhu uzana. Ubani usipha? No, usiphangulo yabhuti le bengitshela ngaye baby lo engahlala naye Shoprite like ulo esa. I love you. No, wasekhaya lo. Ungena apha I love you. Mntana kababa umdala wami washona. Oh. Okay. No, Washona. no washona ngubaba wakhe washona so ngithi maybe like So wena uchatha nabantu abashona la. So lo muntu washona kodwa wena niyawathatha nithini ngoba ngathi ngiyadideka. Awuthi yami usenkingeni washona lo Awusamthola khuluma nesithanda sami. Baby ubani usiphala? no it's pha washona.
No, akashonanga umntana ubaba omkhulu wababa. Baby. Ukuthembeka Uthini? Ubani washona usipha kwenzakalani? No, ubaba wakhe washona sena ngihlangane naye Shoprite. So manje usazofuna Ima yehlisa umoya. Awusibone lezwe wakho. No, baby, Wazibambala. Ima uphethe la. Hey. Ngicela nje unginike nje 1 minute. ungadidone. Ngibambe nje kumyeke 1 minute. Akubalina. No, mara baby isikhathi sonke lesibe sithi Wena uba uzungishaya kwazi awume ungifayisana. anime mina Ufayisana enqa yalo bhuti. ngena la ethombeni bamba man ngena lapha ethombeni ngena ethombeni kaSpa Na baby ungabisangene nje. No, usiphana kusendiyithomi za zabantu abashonile ngena ethombeni letha awume wena uyaphi Yibona manje uzongishada wena mase ngishike lo muntu uzongishada wena. nyarasa No, baby nga-experience ngicela ukuthi explain lento mafika endlini. Explain amanje. Cha, baby angikwazi uku-explain kambe labantu. Into ehlangene nami nawe. Ngeke baby ngeke. akufanele ngabe ngikupresse kanje akufanele but umuntu sister kwenzakalani wena phakathi kwakho noSipha No, uSipha woza mfethu woza buya baba omkhulu wami. Baba wakhe washona so ngihlangana naye manje uSipha ifamily. No, ithombe no mina nginisendela like yena nguye obethumele bengibonisa nje wami. izinto zefamily Yeah. so lento ifamily Cha, shuthe njengoba nenza out yami usazoqhubeka ujolela lo nje ukubona ukuthi lo uwenza nefamily babe uzovumela lo ukuthi angene phakathi wena uzovuma yini ukuthi lo uyakufebela noSipha mfethu Febi. asimfonele Wenzani ke nabanye? No. Wenzani nabanye? No, angikwazi asikwazi ukwenzani fonela baby uyidlozi umndeni ufile khuluma into eyodwa umndeni khuluma iqiniso khuluma cha umndeni hawu Isikhathi singakaphi sizobabili? eyomndeni leyanto umndeni wa khuluma man After isikhathi singakaphi? angithini wena ngizofuna ngikhulume lento efuna uwe ngikhuluma lento efuna wena shefreezer le phone Isikhathi ngisi-investe kuwe. cha baby not like uinvest isikhathi esikhulu kukhona abantu kanti uinvest isikhathi esingakanani bese abantu aba-invest ama-15 years la baceda bahlukane bethe hayidu ku-old hawa Kanti ukuthi ngiyakuthanda ukuthi ngiyakuthanda. ungimela nawe umsuku ungiqinela ungamtshela ukuthi akuqinele hayi makaya kungiqinela la nawe wena oqinayo naye bakangigcola ngaleskhathi ungigcola yena la bekajola mina manje sokuyimi nje ngiphange ukuthumela isiceme esisodwa esinudu ubhuti ucela ukukuncenga ucela ukukhuluma ngishilo ngathi wena ufake inzipho la ngishilo ngathi umqhoqhobalele lo mntana ufake inzipho awungiboni wena Awuthanda rosoringana. ringa naye awuthami Sokuthena nje crack. ya ringa naye awuthami and awuthami akubanjwana la Sure. akuqwetshwana la Sure. akashaya umuntu wesifazane Ngiyakuzwa. uyahlukana naye Sure. iba indoda ke mfethu Ngiyakuzwa. Yeah. Kumele ukukhuluma. uzongifunela wena mahluka uyamtshela ukuthi ahlukana uzongifunela wena umuntu awuyiba nale phone icimi la Kwenzakalani? Khuluma nami. khuluma Kwenzakalani? kwenzakalani yeah cha babe uSipha ngumuntu naye engahlangana naye e-mall it's not like into serious into nje ukuthi Wenza. ngaleskhathi uma ungistressa so nami ngacabanga ukuthi angilalele kuyena Mina ukustressa ngani ngenze? cha babe kukhona lezikhathi obungalala endlini wena ungitshela ukuthi unobani lo mngani wakho yamstressa kumele ngenze kanjani Usho ukuthi ngiyachitha mfethu ngisuke nginamajita wami. mina ngazelaphi ngisho kangakanani ukuthi ubonamajita Mfethu ngoba wena wewazi amajita wami. My Amajita mangilepha manje saphuma mina ngiphuma mfethu namajita. nami bengikhushwa amajita Ukhipha amajita wena mbila hosho. ya naka kangidlanga unesiqiniseko singanani ukuthi ungidlile siyamfonela umfonelele ukuthini siyamfonela funa ukuzwa ukuthi funa ukuzwa ukuthi awudlekanga yini angidliwanga uphikelani angidliwanga funa ukuzwa ngidliwa ngadliwanga angidliwanga akadliwanga ke yeah Kana sami. yeah Lento ekhuluma neqiniso ngakanani? ukuthi awudliwanga sile bebangazange angithinta okay Ngizona isikhathi. awuzochaza uzochaza uba igama la boy who's the boy's name uSipha hey ngalwa ke kuloko sho mfethu ngicela ukukhuluma noSipha mfethu ngicela ukukhuluma noSipha
Ish, kwayivala. Kwayivala. Usemsebenzini. Ngisemsebenzini Wathi usemsebenzini. yakujwayele lo. Usemsebenzini imali. Awusamhlukane nalo mfethu. Orini samthanda nihlukane nalona. Kwensini. Hayi, uma kancane nawo. Baby. Ngishiye. Yakufebela lona mfethu izwa ngami. Imini ngikuvula amehlo la. Oh. Cha uzongishaya ngoba nje Hey wena. Hayi baby, Manje indaba usondele ngathi uzomshaya. Uthami nginawe. Kusipha ukhona kulabantu la. Angazi uma ukhona la noma kuyapha kulabantu laba. akekho usiphala. Okay, cool. Yazini ngicela ukubuza mfethu. Ngicela ukubuza. Wena uthami. So ufuna ukumnika ithuba? Ufuna ukuthi achaze No, ufuna ukuzwa istory sobufebe usaqalana. Okay, siswami sicela usithathe usifake ukuthi wena noSipha nifike kanjani lo bufebe obunzima ngoba phela. Asifebe. Yini? Into nje lezo ukuthi like into zama-online lezo Wena unenkinga mina Lokile nalo. ungeke uphume namajita Kodwa ngoba ngidayilile mina. ngilinde wena. Hawu isikhathi sonke lesibe ngikuhlonipha ngihlale endlini uphume wena uhambe Udlile. ukudlila ke. akangidlanga iphi receipt yokuthi ungidlila kangidlanga. Okay. Asenze so. Ish yabona nje bese nalo mfana seyivalile le phone. Yazi ngithole one shot yale call. Yini ufunani? Wena ufunani Mi kuphela? nale phone yakhe ivalekile ivule. Baby. Awuthami uyamfuna ngifuna umnang okay asingabi ke ibridge. Hamba kumuntu wakho. Yazi lemjita. Ngizala. No baby bekuyilesa sikhathi lesa wona ujolena Ngithola kuphi ngama namajita? bekumele ngenze njani ngoba wena uphuma uhambe uthi uhambe namajita mara la yabo khona mangithi ngiyafuna u-background zwakala amantombazane. Usekhuruvini, baby, usekhuruvini. So mina kumele ngenze ngigroove namabhodo endlini. Angeke phela mina ngigroove namabhodo ngigroove nabantu. Nami mana uphuma usogroove nami usogroove nale. Sithi ngasuka khona sihlangane khona le grooveni. It's not like kwakunto serious kwakuyinto nje lesikhathi sokuthi nje iphu lento ne ngitheni kwena ngithe ngitshwala manje. Ngoba into leyosuku noma. Baby uyanginikeza yini imali? Uyanginikeza ngoba uyangishiya endlini unginikeza imali esheba kuphela kuphelela lapha. okay Uyabufuna shebo phula njengawe wena ngoba okay awuthami so ufuna ukuqhubeka nifuna ukuyilungisa lenteni khona sonidedela cause vele phela nathi besiphuthumela ngapha swimming pool sama manje mfethu siyakude thina Ukubeka kuphi uthi kuthathe mina ukubeka kuphi imo sokusela. hayi kukuwona uthatha ubeka yeah cause wasekuqaleni wena ubuna 99% ufaka amanzi awuthami mshiye lo muntu izwa ngaphi yazi you'll remember my advice ujela bani hawu ayikho intombazane ezovela ikhulume nomfana kanjena mfethu imthanda hayibo akujikele yabona yazi ukuthi ngiyaqala ngiyasihlukanisa into kaSiphaya 1 minute ya esibiza kakhulu nathi kukude nala siyakhona Nambili ovelela amanye amajita amathanga. not like uyithethe phela uyishilo uyithatha wayishiya khona la. It doesn't make any difference, baby. It doesn't make any difference. Kune difference cause uyithatha wayishiya wena bohamba uyolala khona mina kube 2 minutes yona le that second 2 seconds zona la usiwe maseconds so bisayophila sasama ngitshelile wangilalela do one more so ufuna ukuzwa ukuthi lento iqalephi sister amchazele nanokuthi wena nje how do you enjoy ukudlala iaway game No, I baby ngiyaxolisa. mnandi ngendlela leyo nobe ikinjoya nendini washa Hayi baby. and it's not that noma ngiyamthanda ngoba ngibeka komanje ngibeka bona ifamily yakhe so nje ngimabe ni strong Yeah. into yenu le suka sento No, I think it's doing a break nje baby. ngebreak no uzukuthi wena ungisuse estradeni uzongibeka endlini kodwa ungithi ungitshela ngebreak angeke ungitshela ngebreak ayikho ibreaker mina nawe nje forever Stinga isikhathi baby. zonke bekuyisikhathi yabo sisiwami ngishilo mina ngawe ngathi nginayo feeling le engilongifila engayi-understand ngokuthi wena we ghost awuthiyami ngitheni wena welcome ayingangathi ngimtshelile ngomuntu wakhe so angisayingeni usufike la wabhizi ungifake endabeni zakho ufika la uzobhizi uzositshela ngoba kangena ngikutela mini angisayingeni uqonge lo bhuti lo kuphi uzongiphahlaza ngayo wena mlalele bukuzwa senibambe bangesilima la Chris bayeke lapha it does
azaphoxeka yezwa azabhoreka azongibhora lo mjita lokhu-ke cha uzongibhora-ke leyo uthi ingibhorile nje like bhora usime ngapha ngeke nje ngitshela manga ngiphothe ngidlalanga la ngoba le ungibhorile awubajukshele ngamatshe mfethu ngiyacela lokho uzazi cela baqhumise ngamatshe mfethu ngiyacela bahlabe nje ngamatshe khona bezogijima lo bani ungijwayele kabi lo ungibhora ngoba akezwe sizama ukumsiza kule nto yakhe besindele ukuthi amatshe awekho la nina u17 woza intombi yakhe asimiyeke lokho uzani welcome mfethu angifuni uqamba ngibhorile yazi ngibhora ukuthini ngiyamtshela ukuthi ngizomkhipha ezweni uyabona ukuthi ubanjwe ngomthetho omdala la aka-understand ngibone ngokuthi 99 nangomunye bese sizomsave la omunye naye lo ngithi ngisebenzisa amandla ami nemesi ngithi ngibhorile lo mfana yedelela-ke nale ntombi yakhe yayedelela and kusale kancane welcome mfethu kusale kancane ngisebenzisa ama-powers ami the ngwenya powers shenderebo and bekungeke ngoba nje bengizobile ukuthi hayi ngithi hayizuk hayi akwenitshela utira khiphe phela bafethu sicele yesama malume ahlanganise zonke iy'nkwekwe afake nojusi kulesama bafethu tropani bomapolisa tropani donke wonke uKevin Momo uDisemba mfethu umuswe wonke umuntu maskandi nawo ugqobhoze wonke khipha malume khipha siyanithanda nginyanyiswa nje laba bangahlukananga take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake